Lena indlela okwaqala ngayo ukulima ngendlela kaJehova. UBrian O'Brief wayeyibhungu elalizethemba kakhulu. Wayedlalela iqembu lekhilikithi lakwaBulawayo. Waba ngumlimi kagwayi ovelele ngokukhulu ukushesha. Wayenepulazi elikhulu enyakatho noBulawayo ezihlabathini. Enesimo sezulu esihle futhi ikulungele ukutshala ugwayi. Ngelinye ilanga wayezihlalele indodakazi yakhe yabe isithi, "Baba, ngemuva kwebhokisi likagwayi ngibone kuthiwa uphoyizeni." Wabe esethi kuyo, "Yebo ndodakazi yami, ungalokothi ubheme ugwayi. Ulimaza impilo yakho." Yabe isiyambheka ithi, "Kodwa baba, uyawutshala ugwayi ukuze ubhenywe emhlabeni wonke." Wacasuka kakhulu ngendlela yokuthi akazanga ukuthi kufanele athini. Wazama izaba kodwa konke lokho akusebenzanga. Ngalobo busuku akabanga nokuphumula, ehla enyuka ensimini kagwayi. Ngalobo busuku ensimini wenza isivumelwano noJehova ukuthi akasoze atshale ugwayi. Ukholo olumangalisayo, ukuzinikela, ukushiya amagugu, isinqumo sikaBrian sammosha kakhulu. Wazinikela ngakho konke, wagcina esetshala izithelo ezingaphumeleli iminyaka elandelana. Imenenja yasebhanki yathi kuye, "Brian, kufanele ubuyele ekutshaleni ugwayi. Uma utshala ugwayi sizokuxhasa. Uma kungenjalo sizothatha ipulazi lakho." Ukuzinikela kukaBrian kwamenza wahamba ezinyathelweni zakhe, akazange agudluke esivumelwaneni ayesenze noNkulunkulu. Uma sibuyela kuNkulunkulu asibuyeli kuphela ngezinhliziyo noma ngemilomo yethu, kufanele futhi sishintshe izenzo zethu. Ngo-1982 uBrian O'Brief waba imenenja yepulazi e-Hinton. Emva nje kwesikhashana wathola ukuthi leli pulazi lisesimweni esifanayo naleli ayekade ekulona ngaphambili. Isivuno sehla, izindleko ziphezulu futhi ipulazi lalingayenzi inzuzo. Izikhashana zilandelana. Kwamphatha kabi lokho ngoba usanda kulahlekelwa ipulazi lakhe. Watshala indawo entsha kabhontshisi. Kwaba yile ndawo engakwesobunxele. Kwahlasela isichotho emva kwamasonto esadala umonakalo omkhulu ezitshalweni kanye nokuguguleka komhlabathi. Inhlabathi yagcwala yonke indawo emigwaqweni njengalona. Wakhathazeka kakhulu, wayeseya kumnikazi wepulazi, umfelokazi. Wathi kuye, "Unenkinga enkulu. Silahlekelwe kule nsimu ngalezi khukhula." Wayesethi, "Iyona yiphi le nsimu?" Wabe esemtshela ukuthi iyona yiphi. Wambuka wabe esethi, "Brian, ungakhathazeki. Lokhu kwenzeka yonke iminyaka." Amphatha kabi lawo magama, wabona ukuthi abenzanga kahle ngethalente lokuqala uNkulunkulu asiphe lona. Wabuyela emuva emhlabathini, wayibuka, waqala ukuqonda inhliziyo kaNkulunkulu. Wayesekhala ephimisela uNkulunkulu wathi, "Jehova, kufanele ngenze njani?" Kungaleso sikhathi lapho uNkulunkulu waphendula wathi, "Brian, kungenxa yesikhathi owacela ngaso. uNkulunkulu unesixazululo kukho konke. Kufanele sicele kuyena." Bathatha indlela eya ehlathini elaliseduze. uNkulunkulu akhombisa khona ukuthi kulinywa kanjani ngendlela kaJehova. Sizithola sisehlathini elifanayo naleli uNkulunkulu akhuluma khona noBrian O'Brief. Kusemqoka ukuba ngaphansi komphelo. Lena ingadi kaJehova. uNkulunkulu ungumlimi wokuqala noma kungenzekani. Noma ngabe kukhona izimo zepolitiki, ukwehla kwamandla omnotho, noma kuhlasela imvula enkulu, noma kuguguleka umhlabathi, akadingi lutho.
Ngifuna siqonde ukuthi kwenzeka kanjani lokho. UBrian waboniswa uNkulunkulu kuyona le ndawo efanayo. Amaqabuka awohloka ezihlahleni, amagatsha ayoma aphuke awele enhlabathini angeze lokhu esikubiza ngengubo kaJehova. Ngisho nasemadlelweni aluhlaza utshani buyoma bese bungeza kwingubo kaJehova. Njalo njalo. Ngakho yini isemqoka ngengubo kaJehova? Isimanga sikaMdali esisibiza ngegolide likaJehova libalekile kithi ngoba siyaliqonda inani lakho. Amaconsi emvula afike ashaye kule ngubo enhle amunceke, avimbele ukoma nokuqina enhlabathini ngokuvumela ukuthi umswakama ungene ujula. Ngaphansi kwale ngubo kukhona izinto ezinhle njengezilwane ezibolisayo eziphila khona enhlabathini. Uma ubhekisisa uzothola ukuthi ziningi izilwane eziphila lapha. Zonke zihlanganisa futhi zibumbe inhlabathi ukuze ikhiphe umnotho. Enhlabathini uqobo lwayo kukhona izilwane ezisebenza ngokubambisana ukwenza inhlabathi ithambe. Angikazi ngiyisebenze le nhlabathi kodwa ngingakwazi ukuyicaphuna ngesandla sami. Ungaya enhlabathini elinywayo uzame ukwenza lokho. Isilahlekelo ubuhle bayo, isilahlekelo ukunotha kwayo. Thina senza amabhlokisi ngenhlabathi yethu. uNkulunkulu ubhizi uyayivuselela ngoba iyigugu kuyena. Ehlathini lapho uNkulunkulu wayetshala khona kwakungalinywa, kwakungashiswa amahlathi noma amaqabunga amboze inhlabathi. Kwakungalesikhathi lapho uBrian wabona khona ukuthi kufanele ahambe ayozama ukulima ngendlela uJehova endaweni. Kwakudingeka ukuzinikela okukhulu wakwenza lokho ngokusemandleni. Emva kuba uNkulunkulu esembonisile uBrian ukutshala ngendlela yendalo yakhe, wahamba ayokwenza ucwaningo eAmerica ukuthola ukuthi bayika kanjani ukulima. Waphinde wathola ngezinsizwa ezafika eminyakeni elishumi eyedlule engakafiki yena ukuzofundisa ngendalo yaNkulunkulu. Lezi insizwa zathi angeke isebenze lento yakho Brian. Uzohlushwa, ukukhula, ukuqina, izinambuzane nezifo. uBrian wayezithemba wabe esethi enhlizweni yakhe, ayikho enye indlela. Kufanele ngenze njengoba uJehova engikhombisile. Ngakho-ke waqala kancane, wenza ngokusezingeni eliphezulu, wenza amahekthara 2 ekuqaleni, wenza kahle kakhulu ngaphezu kwalokhu wayekucabanga. Okumangalisa kakhulu ukuthi iHinton yenza inzuzo ngawo loyo nyaka. Bakhula ngonyaka olandelayo baya kumahekthara angama-50 khona eHinton. Emva kwalokho banyukela kumahekthara 100 amahektha. Base benyukela kuma-500. Kwagcina sekuyinsimu yonke. Kodwa akugcinanga lapho nje. Abalimi abangomakhelwane abakhele isifundazwe babelima ngenhloso yokwenza inzuzo futhi besebenzisa ukucabanga kwabo. Le ndaba isitshela ukuthi uma siqhubeka ngokwenza kwethu singathembeki, uNkulunkulu uyokusiphuca konke. uBrian waqala ukumema abalimi abalimela inzuzo abangomakhelwane wathi kubo, "Sondelani izinsizwa, nizobona kuyamangalisa." Babe nokuzigqaja. Kunzima ukuthi balalele. Bathi, "Brian, usulana eminyaka 2 kuphela, kodwa usufuna ukusitshela ukuthi senzeni. Obaba bethu bebelapha ngaphambi kwakho kanye nomkhulu bethu. Ungasositshela ukuthi senzeni." Kancane kancane abalimi abangomakhelwane baqala ukungena ngaphansi kwayo ngoba isibusisiwe yashintshela ekulimeni ngendlela kaJehova. Izithenjwa zaqala ukuthenga amapulazi angomakhelwane futhi iHinton yanyuka isuka enkulungwaneni yaya ezinkulungwaneni ezintathu-500 indawo eyayitshaliwe. Imfihlo ngqangi ukuqala kancane futhi wethembeke kulokhu okuncane. Ngesikhathi uBrian O'Brief eqala ukulima ngendlela kaJehova, wayengenazo izinto eziphambili angazisebenzisa. Ngalokho abakwenza ukusebenzisa lokho ababenako.
Igeja iyona mfihlo. uNkulunkulu uyasigqugquzela ukuthi sisebenzise lokhu esikinako ngokuthembeka ukuze siphumelele. Ngesikhathi benza amahekthara amabili babesebenzisa igeja. Ngesikhathi benyukela kuma-50 babesebenzisa lona igeja. Nangasikhathi beya kwikhulu, 200, 500 kuyofinyelela emakhulwini ayisithupha-5 babesebenzisa lona igeja. Ngempela alukholeki lolu daba. Lokhu kusinikeza ugqozi okufanele silinike abantu abanhlwempu. Sekuqinisekisile ukuthi ngokusebenzisa igeja ungenza nakungaphezulu kokusebenzisa imishini edulayo. Very significant part of Brian Aldrich's story. Okubaluleke kakhulu ngalolu daba lukaBrian kungesikhathi eqala ukufika eplazini. Wayenezimeneja ezimbili ezimhlophe. Zombili zazimbukela phansi. Zazizama ukuthi angaphumeleli. Eyodwa yagcina iboshiwe, enye yaxoshwa. Ngaleso sikhathi uBrian wanquma ukuthi angeke aphinde aziqashe izimeneja ezimhlophe, usezoqasha ezimpisholo. Ngakwesibunxele sami uNorman Beery kanye noVera Kapiya. Amadoda kaNkulunkulu ayithanda inkosi futhi bakhuliswa baqiniswa uBrian O'Brien eminyakeni eyedlule. uBrian ubengekho eplazini isikhathi esingakanani Norman? 10 leminyaka. Nakuba uNorman esekhona kule ndawo futhi usasebenza ukuthembeka akufundiswa uBrian O'Brien eminyakeni eminingi eyedlule. Inhliziyo ekufanele sibe nayo. Kufanele sifunde ukukholelwa emadodeni anjengoNorman noVendra. Sazi ukuthi bangaphumelela. Sikholelwe nakubantu abampusholo ukuthi bangenza kwenzeke futhi bangaphumelela. Uma singakholelwa kubona angeke basibone isipho uNkulunkulu abaphe sona. Ukwenza kwethu kubona kuzokwenza baveze izipho zabo kuNkulunkulu. Ngithanda ukunigqugquzela ukuthi nikholelwe kubantu abapisholo. Sesibone izigameko ongeke wazibala ukuthi uma sithembela ngokweqiniso kubafowethu bayakwazi ukubonakalisa izipho zabo. uNorman kulesakhiwo esikhulu ukhombisa ukwethembeka ezimweni ezinzima iZimbabwe eke yahlangabezana nazo. Awekho amafutha, umanyolo, imbewu njengoba besishayela sizungeza lesakhiwo. Umlando wokwethembeka kukaNorman udaba olungakholeki. Ngithanda ukunigqugquzela ukuthi nisebenze ngokwethembeka emphakathini lapho ningenza khona. Lapha engimi khona manje inhlabathi eyidwala futhi ngize nomqondo wokuzocela uNkulunkulu. Le ndawo isebenza kahle kakhulu. Ngihlezi ngiletha abazukulu bami ukuzobakhombisa ngiphinde ngibabonise ukuthi muhle kanjani uNkulunkulu. Uma sisebenza noNkulunkulu konke kuhle kakhulu. Lena kwakuyindawo engenzi kahle, kodwa manje isiyamangalisa ngoba ayilungi. Iyaxoliswa kuphela. Kungakho ngithi uNkulunkulu uyisimanga kithi. Uma sisebenza naye konke kuyamangalisa. Ngiyabonga. So that is all that I can say. Thank you. Kuyintokozo emangalisayo kimi ukuma kulobhontshisi eHilton Estate lapho engakhuliswa khona uBrian O'Brien kanye noNorman Beery abangompetha ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu. Ngaqashwa uBrian O'Brien eHilton Estate ngo-1994 njengomdidiyeli wemithi. Kusukela lapho ngakhula. Ngokubona ukholo lwami uBrian wanginyusela ekubeni umxhumanisi. Kusukela lapho ngaqala ukushumayela emphakathini eminingi eZimbabwe nasemazweni. Ngiyajabula ukwenza lokhu ngoba kuyindlela kaNkulunkulu. Minister to many communities in Zimbabwe and throughout the nation, and I rejoice in doing that because it's God's way.
Sisendlini yokuhlanganyela eHinton Estate, ilapho uBrian akhulisa waqeqesha khona izimenenja zakhe ekulimeni ngendlela kaNkulunkulu. Wabafundisa ukuhlela ngaphambi kwesikhathi. Wabafundisa ukugcina imininingwane eshaya emhlolweni. Wabafundisa imigomo yokuphatha nokwenza izinto ngesikhathi ezingeni eliphakeme. Ungamoshi lutho, ukwenza lokho ngenjabulo. uBrian waba nenqubekela phambili emangalisayo eHinton Estate. Wavuna amathani afikelele 13 ngehektha ommbila, 5 kuya kwi6 amathani kabhontshisi. Bawina imiklomelo eminingi eZimbabwe. Bavakashelwa izivakashi eziphuma koKanada nasemazweni ahlangene. Yagcina isifakwe esitembini seposi laseZimbabwe. uBrian wabe eseqala ukubheka ngaphesheya komfula. Wabona imiphakathi ezungeze eHinton yayiqhubeka nokuba mpofu. Waba nozwelo enhlizweni yakhe. Enyakeni wakhe wokuqala waphuma wayokwenza uqeqesho emphakathini. Base besebenza betshala ihektha elilodwa. Ekupheleni konyaka babuyela ukuyobheka futhi bajabula nabantu ngesivuno abasithola uma beqhathanisa nangesikhathi babelima ngezindlela zabo. Ngesikhathi befika bathola inqwaba yokhula. Ummbila wawuzacile, wawungazange ulungiselelwe sampela noma uphathwe kahle. Ngakho ngonyaka olandelayo banquma ukubuyela futhi bayokwenza okufanayo, ukugcizelela uqeqesho. Nangokwesibili kwenzeka okufanayo. Akubanga khona isivuno nhlobo-nhlobo. Base bebuyela emphakathini ukuyothola imbangela yalesi simo. Bathola ukuthi zimbili izizathu. Umona kumuntu ababemkhethile ukuthi asize waholela ekutheni agcine eqalekisiwe emphakathini. Abantu bacela abakhunkulu ukuthi bafake izikhonkwane emakhoneni ezinsimu zabo. Bagcina sebesaba ngisho ukuyohlakula. Lokhu kwamuvula amehlo uBrian. Waqala ukubona ukuthi ukutshala ngokukaNkulunkulu akubona ubuchwepheshe kuphela. Angeke sisebenzise imigomo, ukungalimi, ukungashisi, ukashintshashintsha izitshalo. Siqala enhlizweni ukuqonda ukuthi uma senza izinto, yonke into iqala enhlizweni. Umuntu kufanele aqonde ukuthi ukutshala nokuphila konke kuqhamuka ekujuleni kwezinhliziyo zethu njengoba sihamba noNkulunkulu. Uma sibuka ngaphesheya, 13 wamathani ehektha ommbila futhi angeke ukholwe ukuthi nathi singakwenza. Nakuba uNkulunkulu ngoJesu wasivula amehlo, wasusa ijoka ukuze sibone ubukhulu bukaKristu, futhi ngalokho siqale ukwenza izinto ngendlela kaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela sizoqala ukuqonda indalo yakhe, siyibabaze ubuhle bayo. Ngempela siyalazisa iqiniso elithi ingubo kaJehova ihlala ngaphezulu enhlabathini nokuthi akulinywa. Kuyimvelo kaNkulunkulu, kunamazinga aphezulu okuphatha, futhi kuzona zonke izimo zempilo siqala ukwenza ngendlela kaNkulunkulu, ngokungcwele. Okuhle ngale ndaba yokutshala ngokukaNkulunkulu ukuthi uKristu uyena odlulisa lo mbiko wombuso futhi usewudlulisele ezizweni eziningi. Ngokuphumelela ukudlulisa lo mbiko kwabampofu abaphakamisa amakhanda abo, umbuso kaNkulunkulu uyambulwa emhlabeni. Iqiniso ukuthi lesi sekuyisiqalo sendlela.